Namuhla umqondo wami udlala ibika la ngaphakathi kimi. Ungikhumbuza izikhathi zethu sindawonye. Ungikhumbuza ukuthi usekwaba isizathu wena senjabulo yami namuhla uyizathu sokukhala kwami. Yazi ngizonda usuku. Usuku owangilamela ngalo. Ngingakwazi wangenza ngakuphi unako. Ngakuthanda. Ngakuthanda ngasinikela kuwe ngalo lonke uqobo lwami. Ngiyayiqonda inzondo nolaka okulakanyene ngaphakathi kuwena. Ngiyayiqonda intukuthelo mntakwethu. Kodwa ubuhle bothando lwethu laziwa yimina nawe. Ngiyazi ukuthi phambi kobuso bakho ngonile. Cha, cha, amampunge lawo. Awuqondi, awuqondi, awuwazi nomsuka wawo. Ngizonda wena. Ngiphinde ngizonde kwanami uqobo ngokuhlezi ngilawulwa inhliziyo yami engiyiyala nsuku zaphuma ngokuvumela ukulutheka ngenkohliso yamagama othando lwamanga. Khuluma iqiniso. Ngiyayiphula ithembiso. Ngizongingaphinde ngizibandakanye othandweni mhlazana ufika wena kimi. Hey. Ungeva unothando. Ungeva unolimi oluhle. Ubusoka. Ngafunga wabuyela esikoleni. Wangenza ngakholwa ukuthi uma amadoda anothando la ngaphandle asakhona ayaphila. Namuhla ngizonda kwalona uthando. Ngizonda ukuthi ngiyakwazi. Ngizonda ubuwena, ngizonda ubumina. Ngizonda konke. Kangiziqhayisi. Kangiziqhayisi mntakwethu. Kangiyiphakamisi ngokona kwami. Empeleni ngiyisola ngokuphindiwe. Ngiyisola kanginawo kahle kahle amagama okuyithethelela phezu kokona kwami. Iqiniso lithi mntakwethu ngavumela inkanuko yesikhashana ukuba ingibuse. Yathi uma ngabe ingibusa ngaze ngakhohlwa ziyithembise ngazenza phambi kobuso bakho mhlazane ngithembisa okuhle kodwa. Namhlanje okuhle kufana nesici. My novel is available on my YouTube channel.